Sanibonani guys, igama unqabile nibathela amazwi lami eYitonga ngomhla ka-11 December. Guys, umndeni waMgabadeli ufikile-ke laphaya esitolo. Bekade bememeza uSanele noMbali, kodwa-ke kubonakala nje ukuthi basovalweni ngale ndaba yale bhomu. Hhayi-ke ubewuvula isicabha uSanele, ayi wangena-ke noLethobe nomfowabo uLungelo. Batheme bethi nhla, hayibo dadewabo umbathiswe ibhomu kanje, wamanathi uLungelo, hayi ngeke, namathiwa izinto ziyafana. Yibhomu phela leyaya. Ukusho lokho njalo uyahlehlela guys, uhlehlela nyova. Hey, hayi bona uLethuba uhle bengimthembile, kodwa ngendlela enze ngayo guys. Umane nje wathi bonke abantu mabaphume endlini, bamshiya uMbali yedwa. Wathi hayibo asambeni, bafithi asambeni. Hayibo guys, kwaphela ukuthi udadewabo wegazi. Hey, ngoba ngampela ukuqhuma kwebhomu kuthusa abaningi. Umane nje wathi uSanele-ke akayindawo, fonela amaphoyisa, uzolinda amaphoyisa afike akwazi ukusiza phela isithandwa sakhe. Amaphoyisa-ke guys afikile, kodwa nawo akhulume izwi elilodwa, athe nje uSanele makaphume laphaya leya ndawo ayiphephanga, bazolinda amaphoyisa alolongelwe ukuthi acime ibhomu, ngoba nje bona ayi abakwazanga ukuthi baqeqeshelwe lokho. Hhayi-ke guys, omunye-ke oke wafika ehamba nesithandwa sakhe esisha uZama. Bebefuna ukuyibonela bobabili ukuthi ngampela iplani yabo isebenzile yini. Umphakathi busugcwele qhu ngaphandle, kodwa uxwayisiwe ukuthi ungasondeli eduzane kakhulu ngoba le bhomu izoqhuma kunoma inini. Hhayi-ke uZama umane nje waqhweba umakhelwane oyedwa wathi awungitshele kwenzakalani lapha esitolo. Enza sengathi akazi guys. Umakhelwane-ke ushilo ukuthi hhayi uMbali phela lo walapha kaDladla, engathi impela bambathisa ibhomu. Hey, wathi unamanga wena, ubani ongenza lokho? Esheqamba amanga njalo, wazi kahle ukuthi uphinda owenze lokho. Umakhelwane wathi eyi asazi. Eyi, bathe sebehleli bobabili benophinda laphaya maqamama, wathi ave ngifisa ukuba impukane, kusho uZama. Ngike nje ngiyoma laphaya ngaphakathi esitolo, ngimbuke uMbali iqhuma. Ukusho lokho esengathi nempukane ngeke izizishe mase siqhuma ibhomu. Hhayi-ke amaphoyisa afikile-ke nomlayezo asho ukuthi hhayi labantu laba bazokwazi ukucima le bhomu bazofika hlampe emva kwe-hour elilodwa noma ama-hour amabili. Ha! Wathi ukuthela uSanele, wathi ngaleso sikhathi njengoba kusele nje 15 minutes la kwibhomu, uMbali kusho ukuthi uyobe seqhumile vele. Wathi siyaxolisa bandla, kodwa iwona mlayezo lo abasitshele wona, kuthiwa basaseThekwini okwamanje. uMbali wathi yabona ukube sisemhlanga, kodwa ngabe sekukhona ngisho indizamshini iyaphephezela lapha esibhakabhakeni izongisindisa, kodwa ngoba sila esigodini sase-ezulwini nenza nje. uSanele umane wathi yabona mina ngizoyicima le bhomu. Wathi uMbali, Sanele ngicela uhambe, phuma la. Wathi angiyindawo Mbali, ngizoyicima le bhomu. Iphoyisa-ke lamncenga uSanele ukuthi aphumele ngaphandle, kodwa-ke waqinisa ikhanda. Iphoyisa labona ukuthi hayibo nakho lizoqhuma life lishiye abantwana balo, ngcono limane lihambe lona libashiye labo bobabili vele bayithandani. Guys, kupheli-ke lapho. Umane-ke nje uSanele wathola impentshisana nje yokusika phela owaya, waguqa ngamadolo washo ukuthi weMbali mina ngiyakuthanda, yezwa mina ngiyindawo ngizoyicima le bhomu, themba kumina. Wathi uMbali, Sanele asilinde amaphoyisa. Wathi awusangithembi yini wena? Awusangithembi? Ngithe thembela kumina Mbali, ngizoyicima le bhomu. Yeyi, ngapha-ke uMgabadeli ubonile ukuthi yabona kungcono athi ukutholisisa ukuthi ubani ongenza lento embi kangaka kwindodakazi yakhe. Uqale nje wabuza uLungelo ukuthi ngabe akanazo yini izitha ake athi ukunyathelana nazo kule y'nsuku. Waphika wama ngentaba uLungelo, ngoba uyazi vele ukuthi uyena uhlupho laphaya koDladla, uyena ohlezi ebalethele iy'nkinga, kodwa wathi kulokhu umsulwa. Wabuza nakuLetho, noLetho washo ukuthi yena akanasitha namuntu nje, u-right kabi, uthanda wonke umuntu walaphaya esigodini sase-Ezulwini futhi uyabahlonipha. Wabuza ngisho unkosikazi wakhe, wathi alikho ikhastoma oke nje wathi ukuphikisana nalo nje la esitolo. Hhayi naye unkosikazi waphika wama ngentaba. Wase washo-ke ukuthi kusho ukuthi uyedwa umuntu ongenza lento le, umuntu onemali, no-connection, untanzi owenze lento le. Wathi umama wekhaya kodwa ebe enzeni uMbali intanzi? Wathi angithi nje asikho khange protection fee.
Shouthi uyayiphiniselela-ke futhi sonke sizolandela one by one. Wabefinca ishethi-ke uMgabadeli waqonda ngqo kontanzi eyoba-confront. Lapho uqonda ngqo kontanzi nje, uNtanzi akazi lutho guys. Labantwana bayiplane bodwa yonke lento le. Eyi, kwaze kwanzima. Akupheli-ke lapho guys. uMbali ubonile ukuthi hayikhona, sengathi-ke vele sesimphelele isikhathi sakhe la emhlabeni. Wabona kungcono ukuthi-ke ake ahambe esegunulukile, akhuluma konke okungaphakathi esifubeni sakhe. Uthe, Wesanele Magwaza, ngiyakuthanda, ngiyohlezi ngikuthanda. Iy'nkanyezi zingaqatha-ke emkhathini, nelanga uma seliphuma empumalanga, nezintaba zincibilika ziba amaqhwa. Kohlezi kufana la kumina, uthando lwami alusoze lajika, ngohlezi ngikuthanda. Hhayi mina guys, ngiye ngacabanga ukuthi mhlawumpe useyacula uNtombo. Khona le ngoma nje yakudala lethi, inkanyezi zisahlezi emkhathini, nelanga lisaphuma empumalanga, nezingane zilala zidlile, okusho ukuthi mdala usahlengile. Bengithi u-girl useyacula manje le ngoma le. Sengimkhohliwe umnikazi wayo oculayo, kodwa-ke guys, hhayi impela isipitshi sakhe besiyela kulawo mazwi kakhulu impela uNtombo. Hhayi umane nje uSanele wabona ukuthi hayikhona mani. Shuthi kahle kahle usemane waxolelwa-ke manje. Wonke amaphutha akhe asemane nje ashabalala kuhle kwamazolo ebona ilanga ngenxa nje yale bhomu le. Wathi akungcono-ke akenze konke okusemandleni akhe ukuthi ayicime le bhomu ukuze phela athole ama-love backs kwisithando sakhe uMbali. Guys, umane wayisondeza impintshisi kulwaya. Kwavuka i-physical science akayifunda e-high school ubhuti. Wathi kuno-line o-negative la. Ya, kunalo negative ground la ekumele ngiwukhathe. Hayibo, guys. Nangampela-ke ubonile uboya oyi-red wawubona o-black. Wayisa ngaku-red, wayisa ngaku-black, wayisa ngaku-red, wayisa ngaku-black. Lapho sekusele nje ama-seconds ambalwa, sesithi 5, 10 seconds nje nyana osusele manje. And noZama benophinda laphaya sebethi hhayi impela sekuzoba u-happy new year, sekuzoqhuma iy'kwebhisi-ke manje ikhanda likaMbali sizolibona ligingqika phansi. Hayibo guys, umane nje wathi uSanele haca uwaya o-black. Yamane yaphela lapho. Asazi noma ukhathe uwaya okuyiwona wona noma ugejile. Megejile-ke guys, ngampela lo happy new year abawulindile uphinda benoZama uzowenzeka. Kodwa-ke mekuwukuthi ukhethe wona uwaya okuyiwona wona, sengathi impela-ke uphinda uzolala engadlile namhlanje. Ngoba uZama uzowenza sure ukuthi amabhodwe bayawaqeda. Yonke into ekhona ebhodweni yaphela laphaya kontanzi. Bawashe ngisho amabhodwe guys, alale engadlile ubhuti ngokuthi nje amoshele isikhathi athi uzoqeda.